Kusho usazokhokha wena. Yazi usazokhokha, uzokhokha imali yami eloni ngengakuthatha ngakuthisela yona uthi uyongilobola ekhaya. Impahla yami futhi ayiphelele nje olilana. Yabona njengoba ngibona ifriji lodwa nje impahla yami le enye. Wena-ke sizwa ngoba okuningi kwakakukho. Ungangibuzile kwesisi, yabona nje uma umfana umthando ngangimthandile. Umthanda kanjani? Uyabona nje uyabona nje kwesisi njengoba ngangimthandile ngangimthanda ngoba ngimthanda. Kodwa uyabona ukuthi kanjani lo mali yami yanginendaba kanjani. Futhi-ke namanje vele kusangaphela nje nicabanga ukuthi kusa-right kunina kusangaphela ngimbuyise nje kalula kanjani. Wena ungazitshela ukuthi uma ngabe usuhleli nje kalula kanjani ngisangambuyisa nje kalula. Ukuthi ushadile ukuthi mina lo mshado usungaphela. Ngisho ukuthi ungaziwe emsamo umfana ngikutshela. Uyabona njengoba esishele sobabili sawo wasithanda futhi wahamba ulobola kini nakumina wahamba ulobola ekhaya. Kahle hle kusazobuke kubonakala ukuthi kugcina kubani ngoba la mali yami nje kuyimanje. Angagcina futhi kwesinye isikhathi engayikhokhi lo mali. Ngoba mengabe sengimbuyisile sebuye kumina lo mali bese ngithi akangayikhokha akazoyikhokha. Mengabe ukuthi yena uyabuyela kumina uthi lo mali uzoyikhokha usebuyela kumina uzobuyela futhi uzoba umdlalo ke lo show. Akuzoba umdlalo akuzoba umdlalo. Yona ikodwa futhi imali kodwa nje ngiyayifuna. Kodwa nje mengithi nje kwesinye isikhathi ngithanda kumina uzogcina kumina methanda. Usazogcina mina ungazi kahle ukuthi ngabani. Yabo njalo wakamkhizi nami wakamkhizi amakhanda asiqambela sonke ntombi. Uzoyithola. Kuzobonakala ke ntombi. Kobonakala. Kunjani ke sisi? Ngiyaphila siswami njani? Ngiyaphila nami. Ngicela nje sivele nje sihlale phezu kodaba because ngibonile i-call kade sifonela uthi asibuye and mengikuzwa sikhulumisana ngazi ukuthi awukho right kanti sasambe la ngazi ukuthi kuvunyelwene zikhona izivumelwano esahamba nizenzile noba uthu navumelana ukuthi mesihamba nje nizosala nizenze but ngizwe i-tone yakhe indlela bengakhona ukuthi okay moya yakho ngathi phansi awukho right ngathi kunokuningi okunye sekwenzekile so nje ngicela nje usilandise usikwenzekani ngalesi sikhathi asisuka ngaso nje sihamba sathini istory kwenzakalani njengoba kwakuumuntu wami osevumile ngayo yonke indlela ukuthi njoba ngathatha le mali engayithatha yeloni u10,000 uzohamba ekhaya ayolobola utheni mangabe esesho njalo nisuka nje lana menisuka lana nje kumina sathi mengabe sesibuyela endlini hayi kwakuhle kanjeyana ngahamba ngaya emsebenzini mengiye emsebenzini yena awungamshiya endlini okay mengimshiya endlini sengibuya emsebenzini sengifika kasekho mengifika kasekho mengithi ngiyabheka endlini akusekho lutho uthathile ubize umuntu we-truck walayisha yonke into ngayicabanga eyayithengwe imali yami. Oh okay shuthi wahamba nempahla zakhe ezinye zazo wahamba nempahla zami washiya nje ngoba ngisho umbhede nje ubungi awukho kuyimanje nje ngilala phansi ngoba khona ispontshi esasikhona ngilala phansi manje ispontshini ngithi mengabe ngithi kodwa ngizokwenza njani ngibuza omakhelwane anzani nimbona sibani bani bathe ayithi nasibona sesibona nge-truck mesibona nge-truck sibona kulayishwa njenganabantu ukuthi phela niqashile thina sithe kusho wena uthene ngesikhathi uyemsebenzini sathi mhlawumbe uthe wena abesale eqoqa seniya kwenye indawo enohlala kuyona walayisha ke thina sithi mhlambe ke neya kwenye indawo ke hayi ngivale ngithukeke mina ngiyiphike lonto leyo ngacabanga ukuthi ngeke manje ngoba phela bevume yonke into kusho angeke ngiphinde ngibuyele kunini nizongizisa ukuthi kanjani mengithi ngibuyela njengoba ngizobuyela kunina ke manje ngizochazana nokuthi mengithi ngiyamfonela akasatholakala ucingweni mengithi ngifonela abantu bakubo angibatholi futhi nabo ocingweni angisangizo njani mengabe ngithi ngithola umngane wakhe ngiyamthola umngane wakhe uthuke wambona kwenye indawo nje ngithi kweyiphi indawo angafuni ukusho-ke ngoba phela kusho uyasaba ukuqhatha abantu kusho umfihle nawe uyasaba ukuqhatha abantu abathandanayo hayi mengithi ngiyalilandelela udaba hayi kanti kusho unomuntu asephilisana naye le mpahla yami kusho yonke la thathile kohlalwa naye lo sisi ngisafuna ke manje ukuthi bahlalaphi kodwa manje ngizogcina ngizogcina ngokuthola ukuthi bahlalaphi manje nginenkinga angazi fanele ngenze njani ngoba nemali yami leyo kusho ngeke asayikhokha leyo mali leyo njengoba uthi nasala kahle na right yonke into yayisharp kanti shuthi wayelingisa ngazuthi yonke uhappy kusho wayilingisa nje enzela ukuthi uthengani nina vele nami uyangithenga vele ukuthi hayi lento uyangiqosha ukuthi lento angisho ngekaza yenze yo so umngane ke mhlambe ayikho indlela mhlambe angase njengoba uthi uzoyitholela ngokwakho usuhlala kuphi mhlambe
esingasimbuza ngakhona ukuthi uhlala kuphi simfuna sesimthola because siyadinga ukwazi la ihlala khona, siyadinga ukwazi uhlala nobani, siyadinga ukwazi ukuthi uphila impilo alone njengoba sehambile manje endlini yakho. Ngizolokhuzana ngisazokhuluma naye ubhuti lo ongiyalelile. Kodwa nje bengiyalelile nje shosho unolwazi ngizomthatha ayongibeka le elokhuzaneni kulo nto asebehlala kuyona. Uyamazi umngani uhlala kuphi? Yebo ngiyamazi umngani uhlala. Ngicela sami sombheka-ke khona mhlambe angasasisi la ihlala khona ubhuti. Yebo. Alright. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. So-ke njengoba nibonile ekuqaleni ukuthi usisi ushilo ukuthi usazokuncenga umngani kaSanele ukuthi baxoxisane, mhlawumbe ngenze ukuthi ambonise la uSanele ehlala khona. So-ke siyileke umngani nangebhadi nangenhlanhla ubhuti uthe yena kakuceli ukuvela because uvikela ubudlelwane bakhe nomngani wakhe uSanele. Kodwa-ke sesikubonile usihlalaphi njengamanje sibheke khona. So-ke asibabone. Cela ukuthi Gogo. Sawubona kunjani? Siyaphila nathi. Ngibona kugcwele la eminyango, ngiyacela nje sivumele singene la endlini. Sikhulume sodwa. Siyabonga. Singahlala kuphi? Kunjani yaphila? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Mina ngumamntolo ngwandlela. Njengoba ngifile la namhlanje ngikhonjisiwe kuthiwa ila kuhlala khona uSanele. Mhlawumbe uSanele yamazi? Yebo ngiyamazi. Okay, uma bani? Mina ngwamkhize nguNokwanda. Nokwanda Mkhize. Ngihamba nosisi wakho ke la uSamkewa kaMkhize. Kodwa ke ukuhamba kwethu akukuhle, kodwa futhi akukumbi ngoba ziningi izinto esidinga ukuthi sichazeleke zona ezincanyana. Kodwa ke uzokuchazela yena istory yonke into nje into engadala ukuthi silethe la ekhaya namhlanje. Cela nje usinikeze isikhathi sakho umlalele uthi uthini. Okay. Ngiyabonga. Sisi uyaphila? Ngiyaphila. Mina nguSamkewa kaMkhize. Ngiphuma emakhaya la edrobheni ngiziswe umsebenzi. Sengihlale 3 years ngiyasebenza. Mina ngithandana noSanele. Sengizwile ke ngosisi ukuthi nene nawe uSanele uyamazi. Nina niqale ukuthandana noSanele? Sinathu kade sathandana. Kade nathandana mhlawumbe isikhathi esingakanani mhlawumbe? Mhlawumbe iminyaka ewu5. Ewu5. Okusho ukuthi nami njengoba kade ngathandana noSanele kusho sonke lesikhathi uSanele bengifihlelile ngawe. Hayi kusho ukuthi bekufihlelile ngoba nami bengingazi ngawe. Oh hayi nami ke sekade ngathandana noSanele. Kushona nje ubuna 5 years mina ngino 3 years kusho uthandane kamuva kumina nginawe. So uSanele ke kulo 3 years ke sisi nginenkinga la ngibize abaka Black Life phambilini ngeke ngababiza futhi ngenkinga yokuthi wangitshelekisa iloan ya 10,000 ethi uzolobola ekhaya. Wahamba ke wangilobola ekhaya wangaqedela amalobolo. Uthene mase esethene mase seyihambile ngilobola ekhaya manje walokhuzana athola umsebenzi. Mase ethola umsebenzi ke sekufanele ngibuyisele imali yami, imali akasayibuyisa imali yami. Wabaleka ngangazi ukuthi uhambe uyephi ke. Manje kahle hle njoba ngithi ngihamba ngimfuna nje sengizigcine ngathola ke ukuthi uhlala la ekhaya. Ngiyabona nje okuningi kwami okuningi akukho. Kodwa engikubonayo le ndlini ngibona ifridge lami. Ifridge lona engilibonayo lokunye angikwazi ukuthi wakusanga laphi ke noma mhlawumbe wakuthatha kwakusemakhaya. Okay, sisayi mina bengazi ukuthi ifridge lakhe njengoba efikile nje la sihlala naye ngoba uthe uphelele umsebenzi ngale wawuthola ngapha komsebenzi njengoba sihlala nami la wenzela ukusondela eduze nami ke futhi unkosikazi wakhe. Nami nje wangilobona ngonkosikazi wakhe njengoba nje esela kumina nje ufikile la kumina ngoba efike kunkosikazi wakhe. So njengoba usuhlala naye ke unesikhathi singanani uhlala naye?
usanda kufika. Okay. Usanda kufika la ngoba bengahlamba. Okay. Mhlambe ngabe neminyaka nathandana ngokusemthethweni mhlambe indaba zamalobolo kanje noma usanda kokulobola? Ayikade ngilobola. La behlala khona njengoba bengahlali nawe njengoba uthi usanda kufika, wazi ukuthi ubehlala kuphi ehlala noba? Ngazi ukuthi ubeqashile nje emqashweni. Okay. Ubungazi ukuthi ubehlala noba. Yena awukazi uzumvakashela emqashweni wakhe. Cha ngaze ngivakashele. Okay. Yena obevamise ukuza kumina nje. Okay. Bakhona abantwana? Hayi asinabo. Okay. No ngiyakuzwa. Manje akuphelele ngoba inkinga asizile uzokulwisa la asilu nawe kodwa manje usisi uyachaza ukuthi akekho right ngenxa ukuthi walotsholwa ngemali ekade elonwe yona and usanele akasayibuyisi. Mhlawumbe ayikho indlela ukuthi simthole usanele sikhulumisane naye nje ubuso nobuso. Hayi ukhona yena ukuthi usaphumile. Ngiyacela bandla ukuthi usifonelele yena abuye. Okay. I-airtime engenayo bengizocela ukuthi No singakufonisa ayikho inkinga. Kodwa ngiyacela nje ukuthi umfonele because siyamdinga. okay. Ngiyabonga. Cela sifonisa. Hello baba unjani? Ngiyaphila. Ngithi mina yebo ukude kangakanani? Okay, bengisacela uvele lana khona abakudingayo. Okay. Sawubona bhuti kunjani? Sinjani? Ngiyaphila nami silokhu sagcinana ngalela langa. Sagcinana nje si-right sihleka sonke. Ngazi ukuthi umndeni ujabulile phakathi kwenu noba uthula uMamkhize usankile. Kodwa ke kulamalanga uye wafona wathi ngeke isimo asikho right akekho happy unembuzo eminingi unezinto eziningi sezenzakalile eva ukuba kade sihambile nje. Kanti mina ngangigcine wena kade uthembisile ukuthi uzofeza zonke izinto zoba right wamtshela ukuthi khona amandla waqongelelayo wabekayo ukuqedela zonke izinto zakaMkhize ngendlela akufanele wenze ngakhona. So njengoba sila singoba lapho sibizo yena njengoba esibizile nasekuqaleni kodwa manje usesibizele ukuthi akekho happy. Uyachaza ukuthi awusenzi ngalendlela wade uthembise ngayo. So ngiyacela nje usineze isikhathi sakho sike sixoxisane ke ngithola ukuthi yini yenza ukuthi uthembise kuyabajikijiki awusafezi. Xolisa kakhulu ngiphathe nami umkhuhlane bengazi uzoficana nenkinga ezinje futhi. Uyaphila semngelise. Ngiyaphila. Hayi siyaphila mama. Manje bangeke ngikwazi bantu ukuthi ngichaze izinto eziningi kakhulu. Enkingeni engibhekene nazo umuntu wesizulu kakhulu uyazi lawa ngithi usenza umuntu ulandela nje into esizulu uyazi ikhaya ukuthi njani ngithi. Yabona nje ake ngithi nje umama wakwami ngene umuntu ngaphela esengiphuma kude kakhulu naye. Kakhulu. Awusho mina esikhathini eside kangaka mina ngithandana nawe. Ongikhohliselana ukuthi nene ngiyothatha iloni ukuthi uthi nene uyovela ekhaya. Kodwa uyazi ukuthi ngithanda wena ngiqala manga. Cha hayi ngathi ngisho impela ngiphinde ungenze iphutha elikhulu ke lapho. Manje mina kulokukhipha kwami lo uthatha imali yami lapho yeloni ke ngoba phela kufanele ukuthi ngazilobola lo mali nje ngiyidinga ke lo mali ngiyayicela phela uyicela ngiyayifuna ngempela ke futhi uzoyicabanga ukuthi kufanele ukhokhe nini. I know akuhluphi lo sizoyilungisa lonke. Wafela sisaxhumana. Anginendaba nokuningi ukuthi siyaxhumana noma sixhumana ngisenendaba nokuningi ngicela imali yami uhambe nalo nkuto sakho lo uhambe ozohamba nayo ukuthi ihlala laphi anginendaba naloko uma ubuyise imali yami ngiyayicela imali yami Kancane nje sisi. Ngoba nje ngabe ngazi ukuthi nje mina wena uyasebenza kanti uhlala nomuntu. Mina. Yep. Kwagcina la sangihlala khona mama sekwenzeka lo maphutha njalo uyazi phela bhala boya one isikhathi. Ngeke ngiqambela amanga. Usho ukuthi iqinisa unalo. Udlala ngathi sabantu besifazane. Ahlisa umoya mama. Angithi nginawe manje la. Unami? Full time nginawe manje. Ngikuthembe kanjani ngizophinde ngikuthembe kanjani? Mawenza kanje. Kuningi sengikwenzile phambi kwakho ubona ngithi. Kuningi. Yeah. Kungamanje nje ngisacrifice emsebenzini ebengubambile ngeke ngishiftele ukuthi ngizohlala. Njengoba ngizwa ethusisi impahla zakhe ezilandlini nje ufike ne-fridge ngazi ukuthi la angithi uthela. Yeah, ngathi la impela ngeke phela ngifike ngilengizandla kwena mama.
kwangeke kube lula impela ukuthi ngifike ngazi ukuthi ngiyasebenza ngigcine sengifika nje ngiphethe lutho ngize ekhaya kuwena hayi kwangeke kulula kodwa sizoyilungisa-ke loo nto mama hayi akuhluphi Kusho usazokhokha wena. Yazi usazokhokha. Uzokhokha imali yami eloni ngengakuthatha ngakufisela yona uthi ngilobole ekhaya. Impahla yami futhi ayipheleli nje obila. Yabona njengoba ngibona ifridge lodwa nje impahla yami le enye. Wena-ke sizwa ngoba okuningi kwakakukho. Ungangibuzi lokwesisi. Yabona nje uma umfana umthando ngangimthandile. umthanda Uyabona nje uyabona nje kwesisi njengoba ngangimthandile ngangimthanda ngoba ngimthanda. kodwa uyabona Ukuthi kanjani lo mali yami yakunendaba uyazi kanjani. Futhi ke namanje vele kusangaphela nje nicabanga ukuthi kusa right mina kusangaphela ngimbuyise nje kalula kanjani. Wena ungazitshela ukuthi mina ngabe usuhlela uhleli nje kalula kanjani ngisangambuyisa nje kalula. Ngisazom ukuthi ushadile la ukuthi mina lo mshado lo mshado usungaphela. Ngisho ukuthi ungaziwe emsamo umfana ngikutshela uyabona njengoba esishele sobabili wasithanda futhi wahamba ulobola kini nakumina wahamba ulobola ekhaya kahle hle kusazobuke kubonakala ukuthi kugcina kubani ngoba la mali yami nje kuyimanje angagcina futhi kwesinye isikhathi engayikhokhi lo mali ngoba mengabe sengimbuyisile sebuye kumina lo mali bese ngithaka ngayikhokha akazoyikhokha mengabe ukuthi yena uyabuyela kumina ukuthi lo mali uzoyikhokha usebuyela kumina uzobuyela futhi umdlalo ke lo usho akuzoba umdlalo yona ikodwa futhi imali kodwa nje ngiyayifuna kodwa nje mengithi nje kwesinye isikhathi la kumina uzogcina kumina methana usazogcina mina ungazi kahle ukuthi ngabani yabo njalo wakamkhizi nami wakamkhizi amakhanda asiqambela sonke ntombi uzoyithola kuzobonakala ke ntombi kubonakala. Mina ngicela ukuthi sibe siphuma la sibe sazi ukuthi okay bhuti imali ibuya nini imali kaSamgay sizoyilungisa leyo nto kodwa lo uthe bhuti nasekuqaleni nizoyilungisa leyo nto hayi leyo ngiyathembisa this time soyilungisa ngempela yona soyilungisa ngicela ukuthi uwehlise umoya soyilungisa Ngilinda isikhathi esingakanani? Yabona nje mhlawumbe singalinda isikhathi esingakanani angazi lali imali ni fridge mawukhumbula Ifridge lo 4.5 4.5 okay hayi no ngizokhuluma efonini sizoyilungisa bona usazokhuluma naye efonini mina uthi sokhuluma efonini mina fanele utshele la osisi lapha baka TV ukuthi nene imali yami uyibuyisa nini bahambe bazi ukuze kubonakala ukuthi mengabe akushayi leso sikhathi leso singasilethile fanele ngithathe ezinye izinyathelo. Awungithembi. Angikuthembi vele ngoba angisakuthembile ngoba vele kuyimanje uhambe ngathi vele usazoqhubana nokubuya kodwa uzangiphinde. Mina ke ngiphatha kabuhlungu ukuthi nasekuqaleni wawuthembisile wathi uzofeza manje mase sibuya esesibizile usitshela okunye and now usukhuluma okunye mhlambe mase kuthiwa khona isivumelwano esibhala phansi sazi ukuthi ngosuku lokuthi nokuthi uzomnikeza imali mhlambe sila right Umkhwenyana sengibuza nje umkhwenyana akutshele nami ikhona impahla yakho ibona la endlini ongafisa ukuhamba nayo noma uzomdedela nje hayi ngisazomdedela nje kwamanje ngihambe nalutho mase ngikulana zokulanda konke nje ngicela imali ngithatha ngikuthatha kwami ngibonayo. Okay yo ngicela mhlambe indlela thizeni engashicilelwa phansi ke ukuze sizoba neshow ukuthi imali izobuya nini ngoba angiholi kule nyanga le kunenkinga ekusabhekene nazo emsebenzini futhi sengazokuba nini mama mawucabanga sokisa kanjani lento kungifaka isandla ngazobonakala into ucela imali kunkosikazi wakho siyabambisana yokuzokhokha siyabambisana nomama ukusho lokho sisibambisana phela hayi ngisazocabanga sibambisana okay uzoyithola Hayi nibuyile nje mana ngiyayithetha imali ami ingaka 10,000 yongivulisa iloni mina ngemi ngale ngakuthi uthene ngolobola ekhaya walobola ke ekhaya manje mase kufanele kube kuwena wathi angiyitshele ke lo mali manje awusayibuyisi yona ngiyayidinga nje lonto sobabili hayi kwenzeka kanjani ke wena njengoba kuyimali bengasakutholi ngisho efonini athi ubusubalekile ngizamile ukuthola ngendlela engikuthole ngayo awuni isikhathi kancane yesibe sithi kakhulu angizokulinda so njengoba umama ebuza ukuthi nisazofonelana futhi nasemafonini uyambona ngekho la ngalokho so nizoxhumana kanjani ke mhlawumbe uzoxhuma yena unankinga usakhuluma nawe hayi anginankinga okay awunankinga nawe hayi cha nginankinga uzoxhuma ababili okay kulungile so ke ubhuti asangene ekuthenini imali busa kanjani usuzokhuluma nosisi phelela lapha yeah okay kulungile ke hayi ngiyabonga kakhulu isikhathi senu and ngiyacela bandla ukuthi nigcineni nimsizile ngemali yakhe back ngiyacela so Samgay awungitshele la awucabanga ukuthi into ayenzile izolo nangakusasa usanda uzophinda ayiphinda because the time kade sihamba la
uye wathi wahamba emsebenzini wasala waqoqa impahla wabaleka. Awucabanga ukuthi njengoba ula namhlanje usebonile phela ukuthi uyazi usihlala. Okungenzeka ukuthi angakusola ukuthi ungathushwa nanonini engakulindele. So awucabanga ukuthi namanje nje usufikile la usazophinda uqoqe futhi lapha indahambi futhi. Hayi. Uyabona ke nje sisi lapho uma usukhuluma kanjalo. Uyabona nje kuyimanje abo sengiyawushesha ngempela umqondo ngempela. Uyabona nje kuyimanje ngibona ifridge lami leli. Ifridge lami ngihamba nalo ngoba ngempela mhlambe futhi ngizoba ukuthi mengifika ngelinye ilanga ngifice bengasahlali la sebethuthile ngoba bebalekela na ukuthi kufanele baphinde bazophinda bathathe ifridge lami nalo mhlambe futhi ngiyasaphinda ikhokhe. Nalo mali ngiyayicela kwayimanje. Ngifuna ahambe oyitsheleka uma uyayitsheleka. Futhi nale mali engangiyithathile sine interest. So ngiyayifuna nje kwayimanje lo mali akaphume nje abone usuzokwenza njani. Hayi ngeke phela ukwazi phela manje samke ukuthatha ifridge lisabenza. Mina ngihlangene phela nanokuthi liyasebenza noma lisebenza angithi impahla yami le wena wahamba sakuba kusho usuyantshontsha. Untshontsha amandla ami. Uyabona le impahla lezi ezinye ezingekho ushithwa zihambise emakhaya kwayizona ngiyazicela lezo impahla lezo. Lezo impahla lezo zonke wahamba nazo nje zazi u10,000. Kusho u10,000 lo wale impahla lezi no10,000 lo engakutshelekela wona. So lo mali nje yonke ngiyayifuna. Sasivumelene ngithi. Ngisho bethiwa sasivumelene kodwa manje sasivumelene ngoba silaphi ngoba uhlala nami. Uma ungasahlali nami fanele ushiye konke ongamandla ami ngoba amandla ami lawo izithuthu zami ukuthi ngangisebenza ngithenga ngale impahla. Mhlambe noma next week nami sengiplanet ngizothi. Angishiyi lutho nje njengoba ngisho. Lo angishiyi lutho nje ifridge lona ngihamba nalo ifridge kwayimali manje ngifuna mboyiboleka la uzoyiboleka khona imali yami ngifuna iphele. Kanti njengoba le fridge lila bekusetshenziswa liphi ekuqaleni? Ngoba ufike nalo leli. Ilona phela besilisebenzisa naye. No ngisho la endlini. Belingekho. Yebo. Waphila lingekho. Namanje nje umsisi namanje sazophila Ngiphile phela manje. ngoba mina kuyimanje uba nginganali ifridge ngeke ngiqale phansi ngithenga ifridge. Kufanele ngithathe ifridge lami kuze nami ngiqhubeke nempilo ukuthi ifridge nginalo endlini. Yena uthawulala phansi wahamba nanombhede. Anginampahla kuyimanje ispontshini ngilala espontshini umbheda awukho njengoba ngisho nje sisi ukuthi le mpahla yonke ayithatha kuhlangene konke ne-fridge le mpahla yonke engekho nje yenza 10,000 kwayona. Monikeze ifridge lakhe. Okay singahamba nalo. Siyabonga mama. Sizomela ukhiphe izinto lapha efridge. Okay. Mama ukhiphe izinto lapha efridge. Ukhona okunye okubonayo mhlambe Hayi no akusekho okunye. No ngenzeka ukuthi ukhona impahla oyibona la manje nje. Khona ngiyibona Yikuthi nayo uyathatha ngisho. Odrop. Okay, wardrobe lo? Odrop. Okay, khona okunye ukubonayo. Wathana ingubo Hayi no ngeke phela manje uthathe akwazi ukwenza. Lengubo Awukwazi ukwenza. Okay. I-TV yona yala ekhaya yona yakho. I-TV yona nayo yami nayo i-TV. Hayi khumbule Kuyimanje nje mina angisenayo ngisho i-TV. Njengoba ngisho ukuthi okunye kwako angikuboni kusho hambana kwaya kubo kodwa ngithene nje bengisakubona nje ngiqale ngabala into eyodwa ukuthi ngibona i-fridge. So benganakile kodongweni ukuthi okay sebeyifake nasodongweni okay i-fridge so into zakho nazo no-odrop ngiyazifuna zonke into zami nengubo le. Hayi ngiyacela abantu ukuthi izinto zakhe sihambe nazo nemali futhi la ayicelayo 10,000 le osune interest nangaphezulu nawe uyawucela kodwa kwamanje ngoba nakho uthi imali ayikho it's fine kodwa lezi impahla ayibonayo athi ezakhe ngiyacela nimdedela ahambe nazo. Hayi ukuze singabanga umsindo kulungile sizomdedeka ahambe nazo. Okay mase imali imali ngizomfonela ngizokhuluma vele efonini. Cha uzoxhumana nami. Manje imali phela ngiyifuna manje mina imali yami. Manje ngizoxhumana nomabili ngeke. Ngiyifuna manje imali ngizoyithola emva kwesikhathi singakanani ngoba phela ngiyifuna njengoba ngithi ngiyifuna sizokhuluma nawe efonini. Sizoxoxa nawe. Hayi ngizolinda ukuthi ninike kodwa ngoba phela ngiyona ngiyifuna kusa-early. Angiyifuni ukushaya isikhathi eside kakhulu ingekho eduze nami. Siyabonga kakhulu besicela indlela nje ungaze kuhle. So uzizwa kanjani-ke manje usubonile ubudwe abantu wabona nalesi simo wahlala ngaphansi kwaso lapha endlini and uhlala nomunye umuntu wesifazane athi baneminyaka eminingi bendawonye nanokuthi bathandana ngokusemthethweni nanokuthi bahleli nje ezinye zeimpahla zakho uzibonile lapha endlini uzizwa kanjani yonke nje leyo nto nje. Kona singibhlungu ngoba phela umuntu uma umthanda usukumthanda kuyaphuza kuphela kodwa ngizokwamukela
cause angifuni kulekhe vele kube ukuthi sengathi manje nami ngiyamdinga vele bengimdinga impela kodwa sengimnikeza lwasi siloyana ukuthi kulungile abahlalisane naye kodwa mina ngoba sekutholile kokunye kwey'mpahla zami manje sengicabanga ngofuna iveni njengamanje iyozilayisha iy'mpahla zami zonke yena nje angisenendaba naye njengoba usetheni uzongibuyisela imali yami ney'mpahla njengoba sengingofuna iveni ngothatha iy'mpahla it's fine ngaye. Uyaphileka? Yeah, azophileka. Okay, so kungenzeka ukuthi mhlawumbe impilo yakhe icishe mhlawumbe umbukela bekhaya obukayo mhlawumbe kungenzeka ukuthi into eyenzeka njengamanje empilweni yakho ngenzeka ukuthi icishe ifane neyenzeka kuyena so ungam-advise ungafisa ukuthini nje kulowo muntu ozizwa ecindezelekile ngokuhlukumezeka ngaphansi komuntu wesilisa odlala ngayo owenze noma yini angegama lokuthi athi uyamthanda? Into engizoyiqoquzela nje kubantu bakithi ukuthi ungamvumeli umuntu esilisa nangelinye ilanga noma kuthiwa uthandana kangakanani naye. Uyabona nje engitshelekise le mali yelokhuzana ye-loan ngathamba ngothatha i-loan ungavumeli umuntu esilisa akudushe ey'ntweni athi mina nawe sesihlala nawe mama noma yini fanele sibambisane nawe ngicela ungenzele into ukuthi ngoba sihleli nawe. Uyabona nje bengithathise le mali ngigqugquzele ekutheni nawe umuntu esimame ungaphinde udlala umuntu esilisa akwenzise into ekugcineni kosuku akasayilokhuzana into akasayibuya njengoba ngithathisa imali akasayibuyisa imali kuyimanje sekufanele ngilekhe ngikhuluma ungokhuluma. Beningakabi nabantwana konje? Besingakabi nabantwana. Oh, at least akekho umuntu uzolokhu enikhalela uhlukana kwenu. So-ke njengamanje sibheke kofuna iveni-ke uzizwa kanjani uzothatha impahla zakho usuzokwazi nawe usebenzisa ezinye zazo bokade uyidinga vele endlini lezi ahamba nazo Sanele? Hayi ngiyajabula manje njengoba ngithole iy'mpahla zami bengithi nje ngeke ngisaphinde ngimthole ngoba ngimtholile nje sengikhululeke emoyeni sekuphelile nje nangabe ukuthi ngiyamthanda vele manje kuyaphela kancane ukuthi Okay, kulungile-ke ngiyabonga kakhulu kodwa-ke ngiyafisa ukuthi noma ngabe kuthiwa ukuyi-process healing kube ukuthi kuhamba kahle yonke into uqhubeke nje nempilo ngendlela e-right. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nami sisi. Ngibuke lapha ekhaya ngiyabona nani ukuthi kugcine kwenzekeni and akekho right sisi emoyeni nanesimo esisificile nje endlini ngiyazi mhlawumbe kungenzeka lo omunye uMamkhize angakukhombisa engazi ukuthi uphansi okwamanje kodwa ngiyazi mase singekho selihlele boba uthi ukuthi ngina kanjani uzosala nemibuzo eminingi ukuthi why bwenza kanje uhlala omunye umuntu mina ngazi ukuthi uyasebenza kuningi kakhulu. Ngiyacela lapho ekhaya mawuhlose ungena ethandweni kungabe ngazi ukuthi uyohlukumeza omunye umuntu. Uthando ahlukumezana akufanele ngabe kukhona la khona hleze kukhalwa khona ngothando njalo nje lokho ekhalwa ngothando intolo this intolo that njalo mekuthi awukho ready ngokuthanda umuntu then hlala single mekuthi awukwazi ukuthi uthandweni kwenziwani kuyajenjiswana ithini into hayi amanga uthandweni. Ngicela ungakhohlwa subscribe like ushare video ngithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.